Ilungu Sisulu is a citizen of South Africa before she's a member of parliament, before she's a minister. And therefore she enjoys all the rights enshrined in that constitution. The freedom of speech is a right that she enjoys like me and you. It's even enshrined and protected by the Bill of Rights. Yeah. So no one, including Zondo, can stop her from speaking her mind. Ephawula ngalolu daba ngemva kokuthi obambe njengenhloko yamajaji uRaymond Zondo azwakalisa ukudumala kwakhe ngombono kaNgqongqoshe uLindiwe Sisulu. uZondo wachaza ukuphawula kaSisulu njengokwedelela amajaji. uYengeni uthi uSisulu unelungelo lokuzwakalisa imibono yakhe futhi akayena owokuqala ukuphawula ngalesihloko. Where does he take the mandate to stop people from speaking their mind? Where is it written anywhere in the constitution? You see, actually, I think that he has overstepped his mark. Okay. It's called judicial overreach. Manje njengoba iANC ibheke engqungqutheleni yokukhetha ubuholi yama-55 ngoZibandlela, uYengeni uyavuma ukuthi ubuholi obakhethwa eNasrec behluleka ukufeza zonke izinhlelo okwavunyelwana ngazo engqungqutheleni yokugcina. Manje uthi sekuyisikhathi sobuholi obusha. The president is part of the National Executive Committee. The very NEC that I believe has not been able to rise to the occasion in terms of implementing its conference resolution. And therefore, I think that if I say to you, we don't deserve another chance, we must give a chance to other people who will do the job, preferably younger people. uYengeni uphinde wathi asikafiki isikhathi sokukhuluma ngokuthi ubani ofanele agaqele sobuholi beqembu ngoZibandlela. Uthe umcimbi wokugubha ukusungulwa kwe-ANC ubungeyona indawo efanele, kanti umengameli bekufanele abadonse ngendlebe labo abathe bayameseka ukuba athole ihlandla lesibili. Lokhu kuza emva kokuthi izifunda zaseLimpopo zimemezele ukuthi zeseka umengameli weqembu uRamaphosa. January 8th it's a day where members celebrate a birthday of the ANC from all walks of life all over the country. Yeah. Now for you to use that to launch and to pronounce on a campaign for December is to say the least, it's a travesty. And I think that the president was supposed to stop that from happening, or after it happened, to reprimand those comrades. Ephawula nangemiphumela yokhetho lohulumeni beyindawo lwangolwezi nyakenye, uYengeni uthe uma iANC ingaguquki yenze konke okusemandleni ukufeza izethembiso zayo izoyithola isikhishiwe ekubeni iqembu elibusayo.